AJ. Phuja, uyazi nawe ukuthi ufana nosisi wami, angithi? Sonke sinendaba nawe. Uma ngabe ubhekana nenkinga nanoma yipi, angeke ngize ngikuthande lokho. Uvumelekile ukungitshela noma ingayiphi inkinga yakho. Ngiyazi AJ. Ngiyaxolisa kodwa anginalo ulwazi lokuthi ukhuluma ngani. Uke wangifonela ngolunye usuku. Ngacabanga ukuthi ungifonele ngephutha. Kodwa umuzwa wami ubulokhu ungitshela ukuthi unenkinga khona lokho okufihlayo. Khona into ofuna ukungitshela yona. Kuyiqiniso. Ethi nginitshele. Uphuja ubengazizwa kahle inhlobo. Kodwa uVikrant ufikile wasomthatha. Kodwa yena uthe uzizwa ekahle kodwa akafuni futhi ukuhamba naye. Kodwa uVikrant yena akafunanga umlaleli. Uzekhaya uma ngabe yonke lento isiphelile. Vikrant uyakuphuja akaphathekile kahle. Kodwa leyo bekuyinkinga yabo. Awungitshela, uVikrant uyabamba isandla saphuja ngithi. Kungani ukuphathe kabi lo mama? Ngaphathekelani kabi mina? Uthini ngempela Saraswati? Na kanjani uzozizwa kabi? Siyazi yonke leminyaka ukuthi uVikrant noPhuja bazithandana efanelene. Futhi ngoba kumshado wakho ungahambi kahle, uzozizwa kabi abe nomona nenhliziyo embi. Ngalowo mona wakhe nawo na kanjani umshayeli uVikrant? Yini ngempela lo ishoyo akulona iqiniso ngiyakuthembisa. Kuyiqiniso. Kahleni bo, wonke umuntu uyazi ukuthi ulila nje akajabule mengabe bona abanye abantu bejabule. Ubufakazi nje obukhulu ukuthi nje wamisa umshado wami. Yini inkinga yakho wena? Kade lokhu usola indodakazi yami njengezinto engazazi. Uyazama ukukhuluma, mnike ithuba, ukamnika nje ithuba, mnike ithuba. Uyaza uqonda lutho nje wena Sarojini. Ingoba usifika namthwalo. Kungani ngempela xambukela indabeni zalomndeni lo? Ngitshela vale lo mlonyana wakhe. Auntie. Bheka Saraswati. Kuyiqinisa impela ukuthi ngimshayele uVikrant. Ngiyakuvuma lokho. Kodwa ngenze lokho bengibona ukuthi kulungile ngalesa sikhathi. uNkulunkulu ukunikeza umlomo ngithi. Bekumele ngabe umtshelile ukuthi angayenzi lento. Kungani ubhuti wami uyawamphakamisela isandla ngitshele? Hayi Saraswati. Uma engalalela umfazi wakhe ngubani mina? Engakwenzelani lokho? Usho ukuthini? Manje usuthi wena ubungenakho ukuyikhethela. Lila, izaba nje leso. Ulokhu uqamba amanga nje vele uvuma ukuthi wenza iphutha. Cha, ngikhuluma iqiniso. Hlisa umoya. Buka cabangisisa kahle. Ulila akukho lutho lenzilo lubi. Gogo. Gogo kungani umeseka? Gogo kungani ukwenza lokhu? Lo muntu uphakamisela ubhuti wami isandla. Ngitshele, bengekho abantu abadala lapho kuleyo ndlu uDuka kuphela. Kungani uyaphakamisela ubhuti wami isandla? Kungani uyaphakamisela ubhuti wami ngitshele? Cha AJ, ayikho inkinga. Ukuthi angizizwa nje kahle kancane. Mhlambe ngakho ngibona nginje. Lokho kuyenzeka kumuntu wesifazane mekhulele. Ngijabule kakhulu mina AJ, ungakhathazeki wena. Kulungile. Uma ngabe kunenkinga oyibonayo, uvumelekile ukuza kumina ngixazulule. Ngiyabonga AJ. Ngizakubona. AJ, akuve indoda elungile. Konke engikutshela uLila namhlanje ngoVikrant, ingxenye yakhe iqinisa. Empeleni uVikrant uyena wakuphoqelela ukuthi ushade noLila. Ngiyakwazi konke. Kodwa nginaso isibindisa ukutshela wena noLila. Ngicela ungixolele AJ. Sengiphethe kumthwalo yini kuwe Vikrant? Akuyona into enjalo. Buka Phuja. Ngenza iphutha elikhulu mina ngiyavuma manje. Ungayisho leyo nto Phuja ngicela ungixolele. Ngenza iphutha elikhulu ngicela ungixolele ngicela unginike ithuba ngiyacela. Ngiyakuthanda kwangempela sendwa sami. Unamanga. Kodwa uyakwazi ukungijolela. Kunini ungiqambela manga?
Uyangithanda ngithi Vikrant? Manje kungani ulandela abanye abantu besifazane? Phuja, ngicela ungilalele. Akuyonto kanjalo, ngicela ungilalele ngiyacela. Ngicela unginike ithuba uzolami uhlangothi lalwe ndaba Phuja. Phuja, ngicela ungilalele uzuhlangothi lami. Ngizozama ukulungisa yonke lento. Ngicela unginike ithuba lokugcina ngiyacela. Ngicela ungilalele Phuja ngiyacela. Angifuni nokukulalela Vikrant. Phuja, ngifuna ukukutshela konke mina. Ngicela ungilalele nje kanye Phuja ngiyacela. Awufuni ukuthi ungilalele wena. Uma ungafuna ungilalela nginayo enye indlela engizoyenza. Angeke ngempela ungilalele Phuja. Angeke ungilalele. Kulungile. Uma ungeke ungilalele noma ukhulume nami makunjalo into engizoyiphilela. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.